nenzila yenu, waqeda wathatha leya walking cane yaloya baba wayifihla. Wrong. Nami ngangitsho ukuthi ileyo, like that's the only reasonable reaction kuleyo nto leyo. Ngizothi sala nenzila yenu ngiyikhumule ngiwashaye ngayo, ngithathe i-cane yababa lo odondolozelayo ngiyifihle. Qede ngishise umuzi. Ya, i-plan e-reasonable leyo, i-plan e-right. Koda-ke shame uSane. Such a beautiful sweet baby angel. Cela nimuze ukuthi uthini. Baba, ngizongiphuca ngempela inzilo. Ngingabe ngisamzilela mina umnyeni wami. Ibisiyini ngathi inzilo baba. Sanena, uyakoloza ukukhumula inzila, Sane girl. Sane girl, please. Ngangenzi kanjalo. Labo mfethu, they are so mean to uSane. Hayibo mfethu, lapho uSane nje uyambona ukuthi u-right, uyilungele, yazi nje. Laba nje kodwa hayi khona pretty girl hayi. Futhi ngelinye ilanga-ke uSane ahlangane noDumsane the lawyer bese nje bayakhuluma